Climbing my elevator ngithi zama phakamisa umoya wami. Sometimes I used to ask myself ukuthi ngabe umdala ukhona la. Ngiyapanda every day mara still ngiyahluleka. Noma ngibuka phansi ngedolo ngithi ngiyavuleka. Baba Nkosi somandla Thixo ngenelela. I'm praying every day ngithi zama kuphumelela. Impilo skorokoro pusha mzala kusadolunga. Just like a piece of paper mara impilo isadolunga. Ngalinga uphela umoya bhande lami kusadolunga. Vukele emphandweni ngesiqala usatoboba. Anginawo lamaningi kodwa kuyathi usatotoba bhade lami. Noma wenyuka sibani, noma kunzima sibani, qinisela, noma kunzima sibani, noma wenyuka sibani, it really doesn't matter ukuthi uphume ekhaya njani. As long as you focus ibhade lami ukhohlwa bo-ajuice. Phakathi kwesika nalevusi ngacela umajuice. Akalevela ID ngicela ungakhuthuza. One day utopopa udla selikushile uso. Ekasigcwele beef so wasikhohle ngambi futhi. Me I'll be leading all the ways amakhanditshela. Umhlaba uyahlaba mhlobo wami qinisela. Speaking of the struggle dinga wasebhikesina. Uthwala usemahlombe mntakamama ngithi qina. Hluphekisa tophela kulo mhlaba ngisatolinza. Baningi bebangizonda bangisakhula bengibabala. Ngidi yabalisa manje bangibeke emabala. Until the day I swallow my pride mhlambe ngakhulupha. Noma kunzima sibani, qinisela. Noma kunzima sibani, noma wenyuka sibani, qinisela.